Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi into ubhaka kuyini ngingwele ebhuqa imizi abafokazana ngotholotho likamentshise thuluza ngihambi nalo ngilifice emini exama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga paningu nokugwajwa ubhajwa ikhulule kithi tata lidude edamini kwadideko abakazikhonjwa mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho phumela khona ngithi ngumfoka amakhanda mina indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana ngithi ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithanda bake bangangithanda kepha ngenxa yeqiniso nokuma sebeyangithanda ngithi ngilozi yokulunga kanyezi endiza mase kuphila abantu ngathini mina bathini bona konjani makunje ngithi uzongibona mase ngiqhamuka seqhamuko nokhanyi mase beyavuka abantu nokhanyi wokuphilisa abantu konakele manje kunokhanyi wokuphilisa abantu kusazoshuba kusangenzeka noma yini mase kufike thina ziyakhanya izinto mase kufike thina ziyakhanya izinto mase kufike thina ziyanqotshwa izinto mase kufike thina kuyakhulunywa amaqiniso madoda sifika njengesibani sihamba sithi wena owabona unokhanyi hey bathi konakele bathi wathinta ubhaka nje udakwe yini funa ukuthinta indaba enkulu manje indaba enkulu manje yamandla angiqale la lemhlabeni akekho umuntu ongenalidlozi wonke umuntu omphefumulo uhlangene nenyama unedlozi elithi yena bese kuthi amandla unamandla alingene wena kodwa umuzalwa from esibelethweni sabazali uzalwa wona uwaphethe amandla bese uthi kulomhlaba esiphila kona kunezingqinamba kunezimpi zemndeni la yes kunezimpi mfethu zomakhelwane la kunezimpi mfethu zabantu abazalanayo kunezimpi zesigodi zonke lezi zimpi ziyawaphazamisa amandla akho mhlawumbe ungizwanga ngithi mangabe uzalwa waphethe amandla wafumbethe amandla kodwa kulomhlaba ozakuwo ngithi kunezimpi zemndeni ziyawaphazamisa lamandla uzalwa nawo impi zomndeni kunezimpi lemhlabeni zezigodi ziyawaphazamisa lamandla ozalwa nawo kunezimpi zabantu ovundle nabo eswini esodwa lezo zimpi ziyawaphazamisa amandla kunezimpi zabazali abakuzalayo belwa bodwa abantu ngabe bakhomisana uthando abanye bale baze baxabane abanye balwe baze bazama ukuvalana kodwa labantu banengane ngendlela abangasile ngayo sebeze bayavalana athi omunye angaphumeleli lo nomunye athi angaphumeleli lo seningikhohliwe ukuthi kunezingane nilethe emhlabeni nisazwana lezo zimpi ziyawaphazamisa amandla ziphazamisa amandla akho wena olwayo ziphazamisa amandla lengane ezelwe kugcine ukuthi izimpi zabazali nezabantu abadala zigcine ziwele ebantwaneni kanti nabantwana beza kulomhlaba kanti kulomhlaba already khona izimpi ethinto omakhelwane khona izimpi zomndeni khona izimpi zesigodi khona izimpi zepolitiki khona izimpi zasemasontweni khona izimpi zabathakathi khona izimpi zezinje ezinomona zonke lezo zimpi ziza kuwena lemhlabeni baba uvikile kuze kube khona ngisho izimpi zasemsebenzini la usebenza khona zonke lezi zimpi ziza kuwe wena uvikile uthi ufika le qhamuke le uthi ufika le qhamuke le uthi ufika le qhamuke yasebusuku uthi ufika yasebusuku qhamuke yasemini ngenhlanhla ngoba thina siyayibona futhi siyazi understand that is why umuntu thina simjudge
ngoba kuyenzeka impo obhekene nayo iziuphazamisa umqondo kugcina kube ngathi uyasangana ubungasangani. Seziningi izimpi ezisemqondweni ziqhamuka left, right and center. Abanye abantu abaku-understand ukuthi unezimpi eziningi kanjani. Lifika idlozi lakho lithi liyazama ukumbulela ukuthi kunempi ezoba kanje, uthi uyabaxoxela abantu onabo nophila nabo nozalwa nabo ukuthi hayibo sisenkingeni la, bangafuni ukuzwa bathi uyasangana ngoba abaku-understand ukuthi unenhlanhla yokuthi ukwazi ukuboniseka ngento enkulu ezayo kulo mndeni kodwa abafuni ukuzwa. Uma uzalwa ufumbethe kepha ingqinamba uze emhlabeni. Ngithinte futhi le. Uyakwazi zikhona izimpi bese kuthi ngesibindi sakho nangesibindi sokwazi ukuma kwisinqumo sithathile bese uyakwazi ukupenetrate zikhona izimpi uvike isinqumo sithathile isibindi sokwazi ukuma plus uhlakaniphile ukwazi ukulalela. Abanye babantu izinto engizikhulumayo basuke kade beke bayibuza ngazo bengazi bazobuza abantu bese idlozi labo liyabapositiona kule video bese liyabapositiona kuye gcine libathwala libaletha. Kimpaka kwenzakalani mangabe usufuna amandla lemhlabeni ahambisana nesibindi. Amandla ahambisana nokuma. Ingakho kuqala yayingabangwa lento yobukhosi kuqala. Ake ngiqale ngobukhosi nje ngikwenzele isibonelo ozosibona. Ibingabangwa into yobukhosi qala bekuthi lento yombango ibiba lesixazululo lento yobukhosi qala. Ngiqonda ukusho njalo. Ibiba khona imbango kodwa ibiba nesixazululo. Bekuthi mangabe kubangwa ubukhosi. Makuyisikhosi kubangwa mhlawumbe ukuba isilo. Kwa amandla akho akumele kuthiwe hayi uzalwe kanje wazala. Lokho kungasiza for iselection. Kodwa bagcina besela abawu2 abaya kwifinal ababangani. Noma yimuphi ubukhosi bagcine bekhona abawu2 abasalayo. Bekhona abawu2 abasalayo esekumele ke kube ifinal le. Hayi vele into uyithathe ebhusende. Iba khona ifinal yokuthi noma uthatha kodwa ukhona nalo. Lo owesibili ubekelwa ukuthi abe khona noma kuthiwa beniyifamily nivumelene kanjani kodwa uba khona lo muntu embangweni. Yini abe khona uyena ozosebenziseka ukuprove ukuthi ubani onamandla kahle la. Bani onamandla kahle la. Uma kuthiwa mhlawumbe nibanga isikhundla sokuba isilo kumele kuthathwe oqala abhekane nebhubesi elibizwa ngesilo. Ngenkathi ebhekana nalo lama ngoba ukuhola abantu akuyona into elulu kulabantu. Ukuhola abantu akuvotela ukuhola abantu. Ukuhola abantu bahola abantu phela abanamadlozana amandla kwayibona. Akuvotela ukuhola abantu. Siyathula nje sibuka. Khona abantu akuvotela. Lo kumele ubhekane nesilwane esinamandla. Bese usinqobile amandla aleso silwane. Uyawathwebula bese ngena kuwena. Ngoba unqobe leso silwane sewuzosibiza ngegama. Sewuzoyibiza ngegama laleso silwane. Mawunqoba ibhubesi elisilo sewuzokwazi ukuthi kuthiwe uyisilo. Sewuzokwazi. Uma enganqobanga lo Elsa kushuthi unteke sekufuna kuyiwe kulo wesibili. Uma no wesibili ehluleka shuthi ukhona lo ongakaveli okumele avele ozokwazi ukubhekana ngoba mawusahlulwa isilwane ukusishaya ngomqondo ukuthi uzolwa kanjani uzosilida kanjani isizwe. Igama lomuntu litholwa lapho ukuthi unqobe ini. Unqobe ini. Uma thina siqhamuka sithi bayede
sithi silo samabandla asisho ngoba siteketisa sisho ngoba sihlonipha uhlobo lamandla esiwabonile nowathathile uma ukwazi ukuhlula isilo ibhubesi shutha amandla isilo angaphansi kwawakho uyawathwebula uzowaedala yawathwebula uzowaedala uma ukwazi ukuhlula isizwe esithile leso sizwe uyasithwebula usifaka ngaphansi kwakho ingakho uThebe ngabe loya president wase USA eyakongena lapha eVenezuela wangena khona wathatha inhloko yakho unumber 1 wakho upresident qede wathi mina usezoba in charge ngoba usemnqobile wamthatha ngengqondo bengeke athi ngi in charge engakamhluli leya president uthe mayemhlule embopha then what sekuyimina o in charge sekuzohamba ngendlela yami nentando yabantu ekade becomplain ngalo ngoba usehlulile uyahlula kuqala uma uzofuna ukuthi ngelinye ilanga uyibize ngo King Bhaka funa uhlula uKing Bhaka umbulale mawusumbulalile bese uyalithatha igama lami uthi nguKing Bhaka mina usho ukugcwala umlomo ngoba wambulala uKing Bhaka usuyalidla igama awulidli igama lomuntu ungamhlulanga awulidli igama lesilwane ungasihlulanga isilwane uyasihlula kuqala isilwane asihlule kuqala isilwane base usihlulile base uyasintsarela igama awuvele nje baba kunyuka imendlela ungayinqobanga ingqinamba ngisho baba lalela ngisho ungayejele mawusufuna ukuba yigunya noma usufuna ukuba isisebenzi khona into ekumele uyenze uyinqobe bese ziyanyuka imendlela ivele inyuke emhlabeni ngoba impilo inzima ifuna abantu abanesibindi abakwazi abakwazi ukuthi mase sithathele isinqumo wathi ngiyafocusa ayenze lo nto sho mina angikwazi ukulala ngivuke bese ngithi hawu mina nginkanyamba uthi mabuza wenkanyamba ngobani uthi hayi ngiyayiphupha inkanyamba fusak funa ubhekane nenkanyamba uyihlule inkanyamba mase uyihlulile inkanyamba bese uyalithatha igama lenkanyamba sekuwena inkanyamba sekwa u17 lento kade inkanyamba ubhekane kuqala nayo uyihlule bese kuthwebula igama layo thathe ulitape ngoba uyihlulile sike ngibabona abantu beyibiza ngamagama bese sithula siyabuka somfoka amakhanda nje thina indodla namakhanda amabili elesithathu elekwazana hayi ngoba sidlala it's because lelo gama lelo salitapa lelo gama masulitapini kwasefuneka isigodlo siyidamu sekumele ngakho isigodlo ke manje ngoba ngisahambi ngedwa sengihamba namandla amakhulu esengwatapile nangwatapa khona ngendlela yakho sekumele namandla ngwakhela isigodlo ke manje wema kengibabone mina abantu athi kuyadlalwa emhlabeni baba kufana baba nokuthi kuthiwa udokotela by profession ngeke ulala uvuke uthi ngiphuphizela kwazi zithi ngibe udokotela shuthi sengu udokotela waka medical khohlwa baba funa wenza imedicine iminyaka kuphela imali ungalala ebusuku ufunde noma sewufundile ngiyakutshela nje mina ngoba ingqinamba yakhona bese uyathweswa iziqu ngisho noma uka education masufuna kunyuka iziqu zaka education baba sufuna uba udokotela wezemfundo kufuna nakhona futhi ungalala ebusuku baba usuperviswe professor bakunika ama topic ahlukahlukene ngiyakutshela mina ungalali uresearch ngezinga eliphezulu hayi futhi oyedwa uprofessor emva kwalokho masuyayithola iziqu zobudokotela hayi nje izinja engalala evuka ithi ngiphuphile idlozi lami lithi ngudokotela baba unqobe yipi ingqinamba uphuphile suka wena phupho la uyanqoqwa la ngoba abantu banenkinga eziserious mhlawumbe ngikwenzela isibonelo ngami njengamanje indlela yokusebenza edamini manje shintshe ngezinga eliphezulu angithi abantu bafuna into abazoyibona kuyashuba ke manje
ndlela okusebenza edamini kushintshe ngezinga eliphezulu. 1 mangabe kufikwa kuyiwa etsheni, makufikwa nje kuyiwa etsheni ngale ngemuva, izinga ekuzosetshenzwa ngalo ngamanzi etsheni alisafani na before. Inyukile level yakho etsheni lokusebenza. Noma kuthiwa liyaduma, noma kuthiwa libalele, noma kuthiwa liguqubele, uma sengiqala ngisebenza ngoba sisebenza ngemimoya, le mimoya afuna uyibone ngamehlo ke manje, izoqhamuka in the form of onokhanyikhanyi. Bafike bahambe kanje phezulu kwakho bathi mase kulapha etsheni. Ngoba ekugcineni sithumela imimoya ukuthi iyona izimpi, abanye abantu babuye bashaye ngoba u-level 1 anga-understand, sekumele babone abantu ukuze bangasikhathanisi nezinyoni. Nawe lapha ekhaya sekufuneka ubone umuze kum ngathi siyosebenza etsheni kuyokhanyiswa izinto zakho ukuze ubone izokhanya. Kumele kuqhamuke onokhanyikhanyi behambe bethi bafike barawunde phezulu kwakho bathi mangenzakalanga leyo nto, ufuna imali yakho oyikhokhile. Funa imali oyikhokhile. Ngiyakutshela utshalwa yimi izinga eliphezulu lelo manje. Labo nokhanyikhanyi kusuke kuyipower. Mawusuya edamini iyashintsha le power kade uyibona in the form of onokhanyikhanyi. Mawusuya edamini ungena ngeenyawo. Mawungena ngeenyawo same power, seyishintsha indlela yokuza ke manje. Isihamba phansi kwamanzi, ifike ikuthinta inyawo ngaphansi. Thinta inyawo ngaphansi. Mangenzakalanga leyo nto yokuthintwa inyawo ngaphansi, ofuna imali yakho. Asidlali phela thina baba, asibizi o200, asibizi thina o1000 thina sidila nemimoya serious. Edwa izipho eziserious, asidlali ukugcapha iyana co umoya sitshela ukuthi asisondele umuntu asidlali ukugcapha iyana thina. Ke ngibabona abantu abenza ama content athi umuntu omunye uyahlola kanti umuntu njena uyididekele nje noma uyidakelwe. Dlalwa la zingalishubile. Uma siyetsheni bangaqhamuka onokhanyikhanyi ufika kuthuli 10 years bangaqala ukusebenza ubona ngabo ukuthi kuyaqalwa ke manje. Bafike baqhamuke bathi angithiya ikhanya izinto zakho, uthe unqotshwe, sebenza ngemimoya, ukhama sebethi kanje, sebethi bandize phezulu kwekhanda lakho beyojika la ngisuke ngibeke khona induku yami, bafike beyirawundi induku yami, babhekele uma sengiqeda banyamalala etsheni, sebephuthuma sebesekiwe edamini, sekushintsha ukuthi angabe kusaba onokhanyikhanyi, akubo kuhamba ngaphansi kwamanzi, kuhambe kukuthinta. Simple. Uzothini ke kumina? Angithi bona abantu abathe sesifuna into esoyibona manje ngoba baningi abantu abadlale ngabantu, lonto uzoyibona. Akho umuntu ongakhipha imali yakho 11,500 qede kuthiwe kuyadlalwa. Athiwe kuyadlalwa lapha. Mazongifanisa nalezi abantu laba bakudala nezinyanga lezi zama content usele ngesyllabus baba. Khuna ngento oyibonayo. Yingakho izinsuku anginoma yinini. Anginoma yinini etsheni. Etsheni manje kuyiwa ngolosihlanu. Ntambama phinde kiwe ngomgqibelo kuphela. Mangangifosa uthi angiye ngesonto, yonke into engishoyo ye-demonstration yonokhanyikhanyi amazi ngekwenzeke. Phawu isuka ibhizi isilwa izimpi zabantu abanomakhandakhanda oil abasemakhaya ngalezo nsuku. Zu2 bekunikwa lodwa kulonyaka kunikwe zu2 insuku. Abafika ngolosihlanu kuyasetshenzwa bayahamba ngomgqibelo ekseni. Abafika ngomgqibelo bayahamba ngolokuzana ngesonto ekseni. Zu2 manje insuku. Asekho umuntu one excuse. Futhi ungibuze uthi my king, ayikho into engithintile onyaweni. Ufuna ngikubusela imali yakho. Ngoba izifo zingena ngenyawo izifo. Ngena ngenyawo. Even namakhaza mangabe kumakhaza amakhaza angena ngenyawo. Demonstrator lento. Ufike kuthi kumakhaza umbathisa ikhanda, uyiveze inyawo, uzwa amakhaza azobanjani. Uphinde ushintshe umbathisa inyawo bese uveza ikhanda, uzwa umehluko kuzobanjani. Amakhaza angena ngenyawo, nenkinga zingena ngenyawo, nekweleti zingena ngenyawo, nokuthakatheka ngena ngenyawo, nokuphelelwa imali kungena ngenyawo.
ingakho ezinye inkonzo uthi mawuyakuzona kuthiwe zikhumula icathula uhambe ngeenyawo kusuke kwenzela ukuthi imimoya yakulelo tempeli noma yakuleyo nkonzo ikwazi ukusebenza inyawo ngathi uhamba wena hayi ngoba besuke bedakwa etempelini basuke bazi makuthiwa hamba ngonyawo ukuze ipower yala ngaphakathi ikwazi ukusebenza inyawo zakho ngaphansi nangaphezulu. That is why kuthiwa hamba ngeenyawo. Ungazenzi uclever kuthiwa hamba ngeenyawo bese uhamba ngophaka wena. Ungayenzi uclever ngaphakathi etempelini. Ngikutshela nje mina. Sazi imfihlakalo ejule kakhulu thina. Nathi mawufika ungena lapha ya eKing Bhakanzama estate eDamini uhamba ngazi icathulo zakhe akunankinga. Kodwa kuthina inkinga iqalaphi? Inkinga iqala mase kuyiwe etsheni. Mase kuyiwe etsheni nje sesifuna zona inyawo kuwena. Mase kuyiwe eDamini sesifuna zona inyawo. Ngoba inkinga zingena ngeenyawo. Siyanqoba ngenkani lo nyaka. Ngijabule kabi bengabe insuku ziba u2 ngoba ibusy iningi and isazoba ningi. Friday bayafika abanye ntambama Friday kiwa khona. Uma uzoza Friday fika ekseni Friday ukuze ukwazi ukungena kwilist yabantu abaya khona noma ubhuke ngayizolo. Noma ubhuke ngolosini. Bese kuthi abangomgqibelo abafika ekseni ngomgqibelo. Kushona khona. Mawungaloku uthi uzongifonela mina bhala uWhatsApp mina. Ngibhizi kakhulu esigodlweni. Sometimes khathi sengicinga ngibi naso. Mangabe ngithathe ngibeke receptionist nifuna mina ngenkani. I-address 44 Rocky Ridge Road Hirali. Awu 2 futhi ama-address 44 Rocky Ridge Road Hirali noma 34 Limba Street Hilali. Mawuthanda uzwiteketisi uthi Mount Vernon. Awu 2 ama-address. Mawungene ngo 34 Limba kujikeka kalula ngoba kune-cycle. Mawungene ngoHilary uyahlehla bese uyajika lapha ya ngakwi-main gate yami. So mangabe uyizwile levideo ovele wena uthi nje 34 Limba Street Hilary izokubeka ngale la kunesekholo ukuthi nama parking imahle ngalapha right. Show me looking back. Hamba nga2 insuku zokuya eDamini sezu2 lohlanu kuyayiwa umgqibelo kuyayiwa. Uyakwazi ukuvele uyizele kusekhaya futhi mawusufikile nje ungasabi ngoba once wangena emasangweni sewusekhaya nje mawulambile futhi usho ukuthi hayi besicela kushiswa inyama kunyukela etop roof lapha unikwe ibhayestend unikwe inyama uzosele wena ungafiki indlala usungaphakathi khuluma nje ngoba kuhlale kuphithizela ukuthi hayi King besicela ukuwosa mawuthi hayi khonto yethu esishayayo siyacela ukuthi ishaye sesiqedile ukusebenza makhonto kweshayayo shaya sesiqedile ukusebenza ngoba suke sisazoya endaweni ezicayi lapha etsheni naseDamini sifuna ukuya nomuntu usedakiwe lapha. Khona nibusise ngithanda ukubhupha sezu2 insuku lohlanu umgqibelo zonke ziya lapha kodwa ulosithathu lusamile ke lona ngisuke ngidla eHilary ke holiday ngolosithathu ngisuke ngidla number 44 Rocky Ridge noma 34 Limba kuwena ukuthi ufika ngakuphi. Mawuthanda ufika kuRocky Ridge uphinde uhlehle uphinde uyongena kweLimba uyishaye uthule emgwaqo caca ukuthi sekusekhaya lapha elikhulu. Lapha ngiyabona ke mawusumileke lapha yana sekusetshenzwa ke sekuqhamuka lempopho eqhamuka phezulu. Abaningi abayazi ke lo mpopho bazoyibona mase befika. Khona othi mawusumile etsheni. Khona impopho eqhamuka phezulu manje. Mawungayazi khulilekani abanomakanakanda bayeza ngomashi bazoyibona lo mpopho eqhamuka phezulu. Qhamuka uthi phezulu kwekhanda lamanzi asuke suka le phezulu eDamini. Lempopho eqhamuka phezulu esuke eDamini lapha. Khala ngani? Ingwele ebhuqa imiza abafokazana ngethotho bentu se hey bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi upha kudakwe yini wema uNkulunkulu anibusise nginithanda ukubhubha lapho nikhona ngicela ninqobe ningabi intekenteke cela mangabe ungilandela ungabi intekenteke kodwa futhi ungadeleli
ithi ungadeleli kodwa iba bold kucaca ukho weak umuntu yakubona uthuli nje ukuthi akudlalelwa la hayi kodwa ukudelela yayi mina ngikoteketeke phela ngeke by doing that usukunteketeke mina ngikoteketeke phela khala mina lokho kwenza ube nteketeke ngoba abantu bazobuka uhlala thula nje umlalelo umuntu umlalelo kwesinye isikhathi bese vele uyayihlekela noma mangabe kuthiwa enza into ongafuni ukuyenza utshela umuntu ongabekela ukuthi akwenze leyo nto uvela umbuka ukuthi wendoda noma hey ungithatha kanjani kaphinde uyenze leyo nto bese uyayithulela ukuba strong ke lokho usumnikezile isign ukuthi khonteza umthusi bese uyayithulela ngabanga umsindo omningi papa yini nginithanda ukubhubha 0798130260 kugudi mawusend WhatsApp kugudi bandla ma please bandla bengabe ufona lungabambi ucingo labo ngokusheshsha usixolele bandla kubhizi kodwa vele usend WhatsApp nje futhi ube straight to the point ukuthi ufuna kwenzekeni ningasabi ukusend WhatsApp angikhulumi kuma inbox ko Facebook ko TikTok ko YouTube angikhulumi lapho mina ngikhuluma ku WhatsApp ngo 0798130260 only WhatsApp ke lo noma ungithole kuleyo number mangabe usunikwe enye number omunye umuntu ibhadi lakho lelo anginikezanga enye number ngiyoqale ngenza ulive kanje mayisishintsha inumber yami ngisho ukuthi ishintshile mangakathi ishintshile ungashintshiswa lezi inyoni ezama scam la ithi hayi manje lena nansi yase office ayikho leyo nto 0798130260 only nothing else only angingeni bengabe uzokanga uthatha inamba ungazazi bakuskema abantu bese uzotshela mina ngoba ngiyasho ngithi only 0798130260 usend WhatsApp before ufaka imali makumele ufaka imali icela ivideo call even kumina bayifaka imali zangu ifuna ivideo call ngaphandle mawukuthi ungazi kakhulu mangivula umlomo uyalizwa izwi lami kusho wena futhi uthi hayi ngiyakuzwa my king kodwa nje mawungenayo ishop cela ivideo call ngeke kuskemeke lapho ngoba ziningi izinja eziskemanayo